Sanibona, namhlanje is-Sunday ne, right? Isonto engizobe ngikulo bazwile like the way bengikhuluma ngakhona la magama lawa bengiwasho. Elanamhlanje igama ngihamba nale gama leli elokubekezela, so yabo. So mawumuntu kumele ubekezele, right? So namhlanje ngizoku-advise-a njengoba kuyi-Sunday ekuseni ukuthi hamba esontweni, either ukhathele or buphuzile izolo, vuka hambe esontweni ilanga lanamhlanje. I can feel ukuthi lizoshintsha impilo yakho, right? La energy le angeke ngiyisebenzise manje, skip-block. So ilanga namhlanje lizoshintsha impilo yakho. So hamba esontweni uyothandaza. Inkinga zakho zaziwa wuwe. Mina ngu-Mr. V, angeke ngizazi inkinga zakho ukuthi ubhekana nayiphi inkinga. Wale ubhekana nenkinga ukuthi awumtholi umsebenzi, uhlala emkhukhwini, ufuna ukuhlala endlini yesitina. So hamba uyothandaza, uNkulunkulu uzokusiza kulokho okuthandazelayo. Ngizonibona-ke esontweni. Bye bye.